Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela mazibela homecoming ngomhla ka-30 June. Hayi-ke guys, namhlanje-ke bekade kuwusuku olandulela umshado-ke kaZethu benoShobane. Hhayi-ke abazali impela bajabulile, bayasho ukuthi kodwa mebefonele omalume baloke bekhala ngokuthi-ke hhayi i-short notice nani nani abafuni ukufika manje kulo mshado. Futhi-ke angibasoli omalume bakaZethu, phela basanda kufika la bantu beze emshadweni kaZethu manje bayaxaka ukuthi hawu lo seshada kabili vele kwenzakalani ngaye. But anyway guys, ezomndeni azingena. UZethu-ke ngala ungqamile ugirl, akafuni lutho. Uthe nje metshela uNomfundo ukuthi enzelwe ukudla uZethu, wathi uZethu angifune kudla mina. Ingubo yami ithelwe upende. Namanje i-design akakafoni akakasho lutho. Vele imuphi umshado engizothi ngiyakona ngingenayo ingubo? Wathi uma wakhe kehlisa umoya phela-ke nawe ntombi Zethu. Angithi nje uyazi nawe i-design izoyilungisa ingubo. Angithi noNomfundo wagcizelela izolunga ingubo Zethu musukukhathazeka. Izoba right. Wathi ngicela ningiyeke nina. Wathi khona why nilokhu nikhuluma nami ningibuza nemibuzo ewu-44? Yazi mina angisayiboni nje nale ndaba yalo mshado. Hhayi-ke guys, waxolisa uSiphamandla. Washo ukuthi hawu ngiyaxolisa bandla, andiyazi nami kube ngiyakwazi ukuyilungisela ngokwami le ngubo ngabe ngiyayilungisa. uZethu athi ngicela nje ukuhamba ngishiye. Kubonakala ukuthi unyanyile ugirl. Guys, kushubile. Emva kwemizuzwana-ke uphinde wabuya endlini uSiphamandla esibuya noma wakhe-ke uphindile bephethe ingubo yomshado. Shuthi-ke uSiphamandla ukhalile kunina washo ukuthi-ke uthele ingubo kaZethu ngopende. Uphindile kwasika-ke njengoma wakhe-ke wahamba wapatanisa amasenti wayothenga ingubo yomshado. uZethu bekuyibona nje le ngubo abamba ongezansi. Bengitshela ukuthi mina uyajabula ukuthi hawe ma usetholile ingubo ngo-short notice etholele uphindile, kanti ayi ugirl u-disappointed. Umane nje wathi uphindile yazi phela bengeke nje ngivume ukuthi uhambe ungenayo ingubo yomshado emva kweSiphamandla into ayenzile. uZethu wathi nje yabona nje lale design ayisafoni ngani vele. Wathatha ifoni wayifonela i-designer yangalibamba ucingo. Ethi yabona-ke shuthi mina nginayo ingubo. Guys, uphindile washeshe wafunda-ke incwadi ivaliwe ukuthi ngampela le ngubo ayithengile ugirl akayithandanga. Ubone ngathi ayimfanele, ufuna leya ethelwe upende. Guys, uhlambulukile-ke kubazali washo ukuthi hayi cha mina angiboni nje lo mshado ubusisekile. Yabona nje leya ngubo ethelwe upende akumananga kwaba yiphutha. uSifiso lo owenze lento le, akafuni ngiqhubeke nomshado. Yabona mesiqhubeka sishada la kube nje sigwaza ngowethu. Vele ngampela sishada kanjani sinoShobane emva kwalento eyenzekale kuSifiso? Kahle kahle futhi okuwesi nakho konke ngishada indoda ebulale indoda engishade nayo. Into enjani leyo? Hayi nangampela-ke uma wakhe wazama ukumduduza washo ukuthi hawu ngivubile notshwala mntanami buya khihlika igwebu, okuchaza kona ukuthi hhayi abakoShobane bakwamukele mntanami. Musuke uzuphatheke kabi nawe hawu kahle lo mshado lo uyimpumelelo ubusisekile. Kodwa-ke uZethu yena usenako ukuthi hhayi cha konke lokhu okwenzakalayo ama-signs ukuthi akumelanga mshado uShobane. Guys, pheli-ke lapho ngala uShobane izinto zimhambela kahle yena. Abangani bakhe-ke laba abasebenza-ke le eJohannesburg bafikile qathatha e-KZN ukuzomsapota for usuku lakhe lomshado. Bahlanganele-ke ethaveni kaShuwabi. Hhayi bathi ukuphuza kabili kathathu kwafika namantombazane-ke okuyinto ejwayelekile umuntu mezoshada ukuthi-ke athi ukwenzelwa iphathi-ke kufike amantombazane mekuthi umuntu wesilisa-ke athi ukudansa naye-ke ukukhombisa ukuthi usiyaphuma-ke manje ekudleni ubusha bakhe usezoba-ke umyeni womuntu-ke guys. Hhayi-ke baphuzile utshwala kwakuhle kanje umngane wakho ambuza ukuthi ngampela uyimisele yini ukuthi ushiye yonke lento le yonke le njabulo le yokuthi uyidinga amantombazane. Wathi heyi uke wambona unkosikazi wami mina uyamazi uZethu wena? Ayithi nginidedele bafethu, ngithanda nginidedele sengiliqedile mina lwami usuku. Nangampela-ke guys wabashiya kanjalo-ke bayiqhubekela nokujayiva nokuphuza. Yena-ke waba yindlela. Guys, shuthi ngalana-ke uShobane konke kuhamba kahle, ubona ngathi yonke into isahamba ngohlelo. Kodwa-ke uZethu yena usangenwa amanzi emadolweni-ke ubona sengathi-ke lo mshado lo uza ney'nkinga nje. Akumelanga ngabe bachamazelile bafuna ukushada kangaka emva kokuthi-ke kube naleya ngozi eyenzakalile kuSifiso. Guys,
Kuthiwa-ke indaba ayihlali phansi-ke isaba amazolo. Nangu-ke uMankonyane, phekhi washing ugirl, akekho mnandi ebusweni. Uyafika kuma wakhe, uphuma ukuyothenga utamatisi, uyabalisa ngokuthi utamatisi uyabiza nani nani. Hhayi uMankonyane akekho interested. Uthi hayi bo, Mankonyane wasungicama kangaka wena. Yazi kuney'ndaba ey'ngakanani engikuphathele zona. Wathi yini ma? Wathi phela ngikutshela indaba, uZethu uyashada kusasa. Ngizwe ngoMakhumalo. Wathi ini? Wathi njengoba ungizwa nje. Wathi uZethu angayenza kanjani leyo nto? Uyazi mina ngilala ebusuku, angikwazi nanokudla ngenxa yokulahlekelwa umyeni wami. Yena unoShobane bacabanga ukuthi bangashada. uZethu uphuce umpendulo ubaba wakhe. Ungiphuce indoda yami. Kodwa usenesibindi sokuthi ashade noShobane. Impilo yakhe iqhubeke. Ungiphuca ukuthula kwami uZethu ma. Wathi ehlisa umoya Mankonyane. Khumbule kusanabantwana kumele ubagade. Uyakudinga umpendulo, uyakudinga uVusi, uyakudinga noNomalanga. Wathi ma, yabo laba bayangilinga laba. Ngiyababona. Hhayi bayangilinga, bayangithesta labantu laba. Wathi mabuyi ngithe ehlisa umoya. Yeyi guys, nakhu bemlinga, nakhu bemlinga. Hhayi akupheli-ke lapho. Kushuthi-ke uMaNgcobo izolo uke wavakashelwa ilo mfanyana oyiqile efuna ukuthatha ividiyo-ke enayo embhedeni. Hhayi-ke guys, izinto azivaze zenzeke ngale ndlela abefisa ngayo ngoba usheshe waphaphama-ke uMaNgcobo wahayiza. Ebese-ke emva kwalapho ko-girl wagibela phezu kwayo le ngane, wayibamba kabuhlungu, wayikinya. Wathi yabona wena awubazi abantu, ngifuna ukumtshela ubaba wakho. Heyi, yapringa, yaphunyuka guys. Yathi ngiyeka wena, ngisuka wena kumina. Qeda yathatha ifoni yayo yahamba. Washo kuMaNgcobo ukuthi ngizomtshela ubaba wakhe ngizothi ngithini. Ayiphelile le ndaba. Shuthi le ngane iyabona ukuthi no mani isenkingeni-ke manje. Ngoba phela uMaNgcobo ngampela uzoyiceba. Yagijima kuqala e-police station eyobika icala lokudlwengulwa usisi omdala owuMaNgcobo lapha. Uyabuza-ke uNgaraji benoMadlamini ngoba ibona kade behamaphoyisa-ke aliphethe lolu daba ukuthi hayi bo. Manje-ke konke lokhu kwenzekala kuphi? Athi umfana nginevidiyo. Hayi bo. Angayidlali ividiyo ekuqaleni, ayidlale le mumva la uMaNgcobo-ke esephezu kwakhe lo mfana ezama ukuyilwela phela. Ebese-ke eyathuka uNgaraji athi wena urikhodile le nto kanjani pho? Wathi hhayi phela mina ngumfana ovlogayo yabo, manje bengithi ngiyavloga kanti uzoyenza le nto. Ethi futhi ngiyabona nina ningikholwa yini? Yabo abe nodlame kuqala lo mfana. Hhayi-ke guys, umfana-ke usencamela ukuthi uMaNgcobo aboshelwe into angayazi ngoba nakho nje ezama ukuthi-ke afihle leli hlazo leli alenzile. Asithembe ukuthi le vidiyo le-ke khona ozoke ayidlale nje isaqala ukuze kucace bha ukuthi ubani osephutheni phakathi kwabo bobabili. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqobileni Phosela Mazibela. Homecoming angomhla ka-30 June. Hhayi-ke guys, namhlanje-ke bekade kuwusuku olandulela umshado-ke kaZethu benoShobane. Hhayi-ke abazali impela bajabulile, bayasho ukuthi kodwa mebefonele omalume baloke bekhala ngokuthi-ke hhayi i-short notice nani nani abafuni ukufika manje kulo mshado, futhi-ke angibasoli.